Namhlanje ngihamba nobuholi basebukhosini baseNdletsheni lapho kwakhona igcokama lishushu uBhekani kwabanenkani. Ngihamba nensizwa lapha yaseMachunwini uNgizwe umlando umfo kaMchunu njengesazi imithetho ikakhulukazi kuthina amabhinca niyakwazi okuningi. Ngithi nje esizweni sisonke namhlanje ngithe angivele ngenhlanhla enkulu kwaba nesibusiso ngoba sifike ngosuku kugezwa amakhosi. Namhlanje kugezwa amakhosi kukhululwa nezwe ukuthi abantu sebengalima benze konke abakwenzayo okuyigugu likaZulu. Sizwe sakithi silimele kakhulu. Angikwazanga ukufika ngelanga lokutshala kwembube lapho kwakuphele khona wonke amabutho ifunda ngifunda ngenxa yokuthi ngangigulelwa isalukazi esingizalayo singaphathekile kodwa ke ngixolisile kakhulu lapho kodwa namhlanje ngithe angivele ngithole ithuba ngokuhloniphekile ngihamba nezinsizwa base ngichaza nje umasheshisa lo mfo kaMdletshe bese uba umngizi umlando umfo kaMchunu bese kuba yibutho njengoba siyibutho siyibutho vele likaZulu sisonke zinsizwa zaseMdletsheni lezi eniyibonayo enginazo kunjalo-ke.